Mfana wami, yini ngathi uthukile, khuleka mlethu. Ngizodethu lethu siyashaya. Ngiyabathemba ukuthi mina sesilobolile kwaze kwaba kathathu. Khuleka mfana wami, khuleka isaya, siyashaya lento. Malume, ngithukele ukuthi angithembi ukuthi indaweni dadona la niyakhona malume. Balikhunda abantu leniyakhona, ngicela ningihambisele umsebenzi wami kahle. Ngiyanicela malume. Oh Masaya, khuleka kandoda. Yini lengaba likhuni khona lapha? Thina salobola emasebenzini. Umuntu omkhulu osidudla ongaka. Uyakwazi ukusiza kanjani ukulobola izidudla? Wena ukhala lobola imuntu yakuyonza emaphelele emamlonyeni. Ngawari madoda, sayenza lento. Shameni madoda. Ngiyathemba baphekile la sekhona. Ya, ngiyaniva majaha kodwa ngathi asinawuvana kahle. Imali evula umlomo lencane kanje u50 kuphela. Nje isithathu oqhubeka kahle siyofika ekugcineni. Wesami, lalela mnethu, ngicela ke sihloniphane. Uyabona simelane lo mkhulu wakho lokukakela ikepisi. Nakayolanza mfati wesithathu leZimbabwe le eMozambique. Sike sabuye nemfati aphila ke thina television liphelele nga R50. Ningabi le mali. Ngicela nje ungasho njalo ukuthi siyafelela. Oh, Masama, madoda, bo. Siqhamuka nemali yakuthisa la yini inkomo. Nasikhiphisa imali yakungena emagedeni. Nithi niwise imuntu egedeni ufuna siyivuse ngemali yitwele futhi. Sandul. Sakhipha imali yakungena eminyango bathi yakhuleke. Sakhipha futhi nemali yakwenza njani yakuvula emamlomo. Nithi bindele musa isithi medicine. Mara nikhiphe thini imali. Nyalo niyakhuluma imali yethu le. Cela siyekele madoda. Yini inkomo imali silahlekele la. Futhi ngathi seyiphelile imali basiqhamuke nayo emabudget. Emadoda, yini ngathi kunokweyana phakathi la. Bakasambo basafuna nokunhlawulisa la. Le ndoda igqoko elibhulu elifishane leli. Oh, madoda. Sekunama uniform yokulobola. Aniyazi lento abaleyo. Uthanisha. Hayi bakasambo siyaxolisa kakhulu lija. Litayele ngishona sesondweni liba nelisuku. Ngicela ukuthi sindluse instance njela ngeEFT siya transfera le yelibhru. Asingene lesitengayo. Isikhathi siyahamba. Mhlonishwa. Leli bhodlela basinikile lisilivula nini kanti? Hayi bungobe, Nkoshami. Hold it man, hold it between people la Nkoshami. Yaza le. Ya, siyekeleni kudlala majaha sichubekeni lokulesite ngako la. Ngabe nomuntu lesite ngaye la sihlangane ngaye angavela la ningamkhomba niyamati. Hawu nangulomunye. Usho ukuthi mina abantu bakasambo kahle vele nenkinga. Asmart bese vele makhulu. Tabe sikhohlakele kabe ke thina uma singathi siyamathi makhulu. Mina atiwe ngilwajola naye ngisimshiyile. Yobona thina simakhehla sila. Yo into lesiyaziyo ukuthi bathe intombazana yakumaphelela emlonyeni yondile. Yiloko kuphela siyaziyo. Sikhombeni isithombe sakho. La ngishilo ukuthi kuyeyana lana. Kuqala ngiqhamuka nabo R50 masenti nje ngikhipha nivula umlomo tabo R50. Kwesibili nalomuntu enifuna ukumlobola nimathi. Ngifuna tithombe, ngalobola sithombe. Athi sivale thina bakasambo 1.5 inkomo ufuna 15 etinkomo. Hayi wo mefu. Ungatobita imali ngespeed esingaka. Ungabita imali eningi ngespeed esingaka. Ujikwele kanjani? Inkomo tingaki? Ngilaleleni kahle labo madala. Nawo ma short pen. Ngithi lana inkomo le 1 ingu 1.5. Una 15 etinkomo no negotiation. Ah, Muthanisa. Imali negotiation yini igama lalethi inkomo labathufuna. So ithola kupho. Awumishimelani. Wemlefu. Inkomo jukulobola kulotshola nga10. Bese yes11 kuba yamake kuthiwa inkomo yemzalazo. Lo ukuthi wakene mfana una 5 inkomo dokuzalasa. Uzalasa 1 ukuzalasa 2 ukuthi hey ungatodlala. Futhi nakhona na uthi madala na uthi uwamashort pen usho bani usho shimelani. Oh, madoda, Muthanisa. Kanti le ndoda la ithi mashort pen isho mina. Bekasho wena shimelani wena uthi usho bani. Wadoda. Ufuna ukubona uyena yazi ma utabona kingi uyanifu nifuna ukundikhawula ukuthi uthi mina ama-short pen yibe nemasimelane umagudo ma vele thathe libhodlela sambeni madoda Macha, niyalobola kumbe niyahamba? Oh ziyahamba vele ma-short pen nawo futhi hayi siyahamba mnethu kuyafana nasitya labe siphethe inye inkomo nayiqethula nyalo shelene half yenkomo ayishedi ngisho nenkomo lokho ukuthi sinike nangisisi simthatha nge-account sitofaka nje 150 ngenyanga njengana ubhadala iqhadoda serange. Lelibhodlela madoda. Siyahamba. Futhi imntana yeni ikhohlakele kuma Facebook. Nibonile ifakatibuni lapha. Libhodlela.